Ngiyakholeka kunina bakajinini ndomnyama ongabendebe izingo ongabendebe ingonyama izulu eladuma obala lapho kungemunga kungemtholo uhlamvana bhula umlilo endulinde ubaso mantshi ongabe nongqelemana inzima lemnyama engabende engabendebengwe engabendebe ngonyama ebeqhutshwa umseleni benonongalaza bethi fanele kasekihlangu emkhweyantaba izulu elidume esandlwane umbandla uhlaba emankamane ibululu kaphonga nomageba eladonda ukusuka kwaze kwasuka wezindlu nawezindlwana ngoba kwasuka umshele kadolofu kumaqadasi kwasuka umzitshana kumaqadasi kwasuka usomtse kwasonzica kumankisimane. Impi yaseSandlwane yalwa ngomhla ka-22 kuMasingana ka-1879 phakathi kwentaba iBayavungama negquma lakwaNhloya. Intaba iSandlwane igama layo langempela iBayavungama, zisho njalo izinsizwa zasemaphandeni ngaphesheya kwamanzi amnyama kwesenkosi uMazibuko. Zithi leli elithi Sandlwana lavela ngokuthi abantu babone amathende ayesegxunyekwe amangisi ngaphansi kwentaba base beyabuza abantu ukuthi yini lokhuya okusandlwana ngaphansi kwentaba. uNhloya yigquma eliseceleni kwesandlwana lingakwesokhohlo uma uqhamuka empumalanga libe ngakwesokudla uma uqhamuka entshonalanga. Impi yaseSandlwane yasuswa nguSir Henry Bartley Frere owayeyisithunywa esikhulu ezansi ne-Afrika isithunywa sombuso wamaNgisi. uBartley Frere lo wayehlose ukwenza lokho okwenziwa uLord Carnarvon kwelaseCanada lapho ahlasela khona bomdabu baseMelika wabaphuca izwe labo walihlanganisa walibiza ngokuthi i-Confederation of Canada. Manje-ke wayebona umbuso kaZulu nombuso wamaBhunu owawungaphesheya kweGwa ubizwa ngokuthi i-Zuid Afrikaans Republic iyisiphazamiso kuleli hlolo lwakhe. Mhla ziyi-11 ku-1878 wakhipha incwadi yomnqamulo phecelezi ultimatum wayinika isilo uCetshwayo lapho ayethi khona isilo kumele sinikele ngamadodana enkosi uSihayo kuhulumeni waseNatali ngesenzo sawo sokubulala abanye ondlunkulu benkosi uSihayo ababalamela beganga nabasebenzi bakahulumeni waseNatali ababekhanda umgwaqo. Kwathiwa uma isilo singakwenzi lokhu kuyomele sihlawule ngezinkomo ezingama500. Wathi isilo kuyomele sihlawule nangey'nkomo eziyikhulu ngaphezulu sihlawulela ukuthi uZulu wathumba abelungu ababili ababakha umgwaqo osuka eMsunduzi uya othukela. Wathi futhi isilo kumele sinikele nangomntana enkosi umbilini kaMswati kuhulumeni waseNatali ngezenzo zakhe zokuhlasela eSwatini naphesheya kweGwa okwakuyizwe laliphethwe ngamaBhunu. Kwathiwa kumele isilo sihlakaze namabutho ngoba akubahlalisi kahle abelungu eNatali naseNtilasifali ukuba khona kwamabutho esizweni sikaZulu. Wathi isilo usinika izinsuku ezingama30 ukuthi sikwenze konke lokhu, uma singenzi njalo uzomhlasela uZulu. Isilo uCetshwayo sabiza imbizo sayibizela esigodlweni saso sasolanda Ndlovu sakhuluma namabutho aso ngalolu daba. Amabutho avumelana ngazwi linye nesilo ukuthi ngeke sinikele ngamadodana enkosi uSihayo emangisini. Isilo sase sitshela unobhala waso oyibhunu esasimbiza ngokuthi uVini ngolwakubo kwakuthiwa uCornelius Fane ukuthi makabhalele uSir Frere amtshele ukuthi izinkomo zenhlawulo sizozikhipha kodwa-ke angamangali uma kudlula izinsuku ezingama30 zingakafiki kuyobe imfula igcwele izithunywa ziyobe zibambezelekile. Zadlula-ke izinsuku ezingama30 isilo singakwenzanga esasikubhale encwadini esayibhala ngesandla sebhunu uVini uCornelius Fane ukuthi makabhale atshele isithunywa samangisi eNatali ukuthi izinkomo lezo zenhlawulo uyozikhipha yize singeke sidedele amadodana enkosi uSihayo kanye nomntana enkosi umbilini kaMswati.
Zathi uma zidlula lezo nsuku ezingama30 iy'nkomo zingafikanga emangisini, umbusi-ke lona wamangisi uBhartlifrere wabe sekhipha incwadi enezwi elithi siyakuhlasela, phecelezi we declare the war on you. Ulikhipha leli zwi nje vele umbutho wamangisi usuhlomile usuyizingovolo. Sewume ngesibhamu kuwo wonke amazibuko othukela amabombo abo ebheke kwelaKwaZulu. Impi yamangisi-ke lapho yayiza ngemizila emine. Yonke le mizila kwakuhloswe ngayo ukuthi kuvinjezelwe isigodlo sasondini okwakuyilona komkhulu lombuso kaJinini. Umzila wokuqala wempi yamangisi wawulapho okuhlangana khona ulwandle nothukela ngommango obheke kwaGinga Indlovu naseShongwe. Lowo mzila wawuholwa uCharles Percy umdidiyeli. Bese kuthi umzila omaphakathi wawukanekise ngasetsheni likaNtunjambili ngezansi kothukela maqondana nenkandla. Umzila wesithathu wona wawugudla usuka eMsunduzi lapho sekuyiMaritzburg khona, ugudla njalo uphikelele eMsinga uzowela uthukela maqondana nentshonalanga yenkandla ukuyela ngasenquthu. Lo mzila lo waqhamuka usuwela uMzinyathi wasufinyelela enquthu kwabe usuthelekile kwelaKwaZulu. Yiwo-ke lo mzila owawuzotholana phezulu noZulu eSandlwana. Umzila wesine wempi yamangisi wona wawuqhamuka enhle nezwe laKwaZulu, uqhamuke eBaqulusini lapho osekuyidolobha iFilidi namuhla. Wafike wakha inkambi emzini kaThinta kaMangede owawususele dengwane ngoba abesimame ney'ngane base becashiswe emgedeni. Iy'nsizwa zase zigqishe emabuthweni ondini. Isilo uJinini sayiphaka-ke impi yasenkulu mhla ziyi-17 kuMasingana ka-1879. Amabutho aso ayebalelwa ey'nkulungwaneni ezingama-24,000, 24,000. Sayiphaka yawela imfolozo emhlophe, sayiluleka ukuthi ingabe wahlasela amangisi ey'nkanjini, kepha ibowadoba aze aphume enkanjini adubule kuze kuphele iy'nhlamvu. Kuyothi uma esefuna ukubuyela enkanjini ayohlohla ezinye iy'nhlamvu bese bengena nawo bewabhince ey'thendeni qede bawabhubhise. Umyalelo wakhe kuJinini wokugcina wawuthi nyathelani kancane nihlasele ngesokusa niwadla amasotsha abomvu. Kuthe isiwela imfolozo emhlophe ngosuku olulandelayo lwange-18 kuMasingana ka-1879, impi kaZulu yasihlukana phakathi. Amabutho abalelwa ey'nkulungwaneni ezine abe sechezuke ey'khwebula ebheka ngasemthonjaneni ephikelele eNyezane eShongwe lapha ayeyobhekana khona nomzila wokuqala wamangisi owawuholwa umdidiyeli wabo uCharles Percy. Lawo mabutho ayeholwa uSomopho Kayikhala Mthembu, bese kuthi le eyayiphikelele eSandlwane eyayingama-20,000, 20,000, yayiholwa umdidiyeli uNtshingwayo kaMahole ebambisene nenkosi uMavumengwana kaNdlela wakwaNtuli nomntwana uyibhebhu kaMaphitha. Kwathi uComforto esakhe inkambu ngaphansi kwentaba iSandlwane wase ekhipha amaviyo amabili abomdabu baseNatali, iNatal Native Contingent, ukuthi ayohlola ukuthi umbutho kaZulu ubuthise ngakuphi na. Endleleni-ke lezi zinhloli zayihambe yishayisana nemithonselana yamabutho kaZulu nawaye phezu kwawo umsebenzi wobunhloli nokuvikela isifuba sempi. Wayeneqapho kakhulu-ke uComforto ezethemba ukuthi umbutho wamangisi unamandla, uney'khali zohlobo oluphambili lobuchwepheshe, kangangokuthi wahlukanisa amasotsha akhe phakathi
wathatha amasotsha ayizi2,000 namakhulu ayisishiyagalombili okuhlanganisa kuwo amasotsha ayehamba ngey'nyawo nabomdabu abangamakhulu ayisithupha ababengabalekeleli besuka khona kwelaseNatali. Wasuka nabo waphuma enkanjini mhla zingama-22 kuMasingana ka-1879 wahamba eyobheka ukuthi isifuba sempi kaZulu singakuphi. Ngemumva washiya amasotsha omzila wesithathu the number 3 column okuyinsizwa zamangisi ezibalelwa enkulungwaneni eyodwa namakhulu amathathu 1300. Akazange abone nakancane uComfort ukuthi ingxenye yempi kaZulu ayeyibona yayiludobo olwalwenzele ukuthi lumkhiphe enkanjini njengomyalelo wesilujinini ukuthi amanye amabutho kaZulu ayoyidoba impi yamangisi enze sengathi ayasondela kodwa buyahlehle ukuze amangisi azophuma awajahe kuthi ngenkathi ewajaha amanye abe engene enkanjini. Amangisi-ke agxumeka amathenda ngaphansi kweSandlwane zingamashumi 20 kuMasingana ka-1879 20 January 1879. Umdidiyeli wawo uLord Chelmsford wathi asikho isidingo sokuthi amathende abiyelwe ngey'nqola phecelezi laga ngoba yena nezinye iy'nduna zamangisi babeweya uZulu kanti ababuzanga elangeni. uZulu wawuhlome ikakhulu ngamakwa, amahawu, izagila namawisa ney'bhamu ezimbalwa ey'ndala ababeyithengiselwe uJantoni phecelezi uJohn Dani engakahlubuki esilweni uJininindi. Amangisi ayehlome ngey'bhamu zohlobo lwe-Martin Henry ombayimbayi ababili ama-7 pounder mountain gun neqoqo lama-Hill rocket nama-Congreve rocket, yonke le kuyimicibisho lezaqhumane phecelezi amabhomu. Sebebonke ombayimbayi babeyisithupha ayehlome nangey'nkemba amangisi phecelezi bayonets ayezozifaka phezu kwembhobho yebhamu uma sekuphela iy'nhlamvu. Umdidiyelo omkhulu wamangisi okwakuwuComfort phecelezi Lord Chelmsford iy'nduna ey'ngaphansi kwakhe kungu-Henry Pulane no-Anton Danford. Usuwonke umbutho wamangisi wawuyi-1,837 1837. Amabutho kaZulu ayephakiwe kwakuyingoba makhosi, uKhandambemfu, uThulwana, uMbonambi, uve, uLundi, uDloko, uMcijo, uNokhenke, uMxhapho, iNdlondlo, iMbube, uMthuyisazwe, iSanqo neNdluyengwe. Umbutho wamangisi wawuney'gaba ezine. Kwakune-1st Battalion ne-2nd Battalion eyayigibele amahashi ne-24th Regiment of Foot bese kuba iNatal Native Contingent okuyisigaba sabansundu bangaphesheya kothukela. Yathi ukuba isuke impi kaZulu phezu kwemfolozi emhlophe yangenisa ekhandeni laseSiphezi. Ngosuku olulandelayo yabuthisa duze nentaba iBabanango. Ngakusasa yabuthisa ngasentabeni iSiphezi. Ekugcineni yafudukela emfundeni yomfulingwebini lapho eyacasha khona ihlose ukuhlasela eSandlwane ngomhlomunye okwakuzobe umhla wama-23 kuMasingana ka-1879 njengoba yayifika kungama-21 kuMasingana ka-1879. Yayingafuni ukulwa ngomhla wama-22 kuMasingana ka-1879 ngoba inyanga yayizobe ifile phecelezi uNyezi. Ngenkathi impi ibuthise eNgwebini yilapho umdidiyeli uNtshingayo kaMahole aqamba khona isigiyo esithi anikhuze iy'thutha siyangithunukela, emangeni siyangithunukela, emangeni siyangithunukela, esho ezwakalisa ukudabuka kwakhe ukuthi phakathi kombutho wamangisi kwakukhona nabomdabu baseNatali ababezolwela amangisi.
uComfort washiya amasotsha ahamba phansi angamakhulu ayisithupha namasosha angama80 e-1st Battalion nawo nayikhulu nama50 e-2nd Battalion ukuba aqaphe inkambu eholwa uBrevet Lieutenant Colonel Henry Pulane. uPulane wayala amasotsha akhe ukuthi avikele inkambu futhi alindele nokubizwa mdidiyeli uma ewadinga. uPulane futhi wayesele namasotsha angama700 bomdabu nababegibela amahhashi namanye amaviyo. Wayenombayimbayi ababili bokuvikela inkambu. Ngehora lesikhombisa ekuseni uPulane wathola imbiko ngey'nhloli ney'nqapheli ezayigibela amahhashi ukuthi kubonakale amabutho kaZulu alinganiselwa ey'nkulungwaneni ezine. Waphinde wezwa neminye imbiko ngokubonakala kwamaviyo amakhulu namancane enyakaza. Waba ney'nsolo zokuthi ahlose ukuhlasela impi kaComfort ngemuva noma ahlose ukuqonda enkanjini. Kwathi sekushaye ihora leshumi lagamanxa impi kaPulane yengezelelwa ukufika kukaColonel Anton Danford owakhutshazwa ingalo yesinxele yimpi yakwaXhosa. uColonel Danford wafika namasotsha omzila wesithathu evela eShiyane. Kwathi uComfort eseyithungatha impi kaZulu esigangeni kanti impi enkulu kaZulu yase imcezile yasuka engwebini yacasha ngaphansi kwentaba inquthu ngoba yayingafuni ukulwa ngaleli langa lomhla wama-22 kuMasingana ngoba inyanga yayifile unyezi ihlose ukuhlasela ngakusasa. Zayibona inqapheli igibela amahhashi phezu kwamagquma zino-Lieutenant Chard. Zayibona igudla ngakwesokunxele sentaba iSandlwana. uPulane wathumela umbiko kuComfort. Wafinyelela kuComfort umbiko phakathi kwehora lesishagalolunye nehora leshumi. Impi enkulu kaZulu yatholwa ngehora leshumi nomuvo. Itholwa yiviyo lezinhloli zika-Lieutenant Charles Raw. Iy'nsizwa zika-Raw zaqala zalwa zihlehlela enkanjini. Zathumela isithunywa ukuthi siyoxwayisa uPulane enkanjini. uZulu wakhankasa eseyizimpondo zenkunzi. Ophondweni lwesokudla kwakunodududu nokhenke nengxenye kaNodwengu. Insizwa ezizinkulungwane 3 kuya ey'nkulungwaneni 4. Isifuba kungumcijo, ukhandampemvu, uthulwana nengxenye kaNodwengu. Iy'nsizwa zizinkulungwane eziyisi7 kuya ey'nkulungwaneni eziyisishagalolunye 9,000. Uphondo lwesinxele kwakuyingoba makhosi, umbonambi, uve. Iy'nsizwa iy'nkulungwane 5 kuya ey'nkulungwaneni eziyisi6. Ngokubuka kaPulane esenkanjini kwakuwuphondo lwesikudla nesifuba okwakwenza ngokubuka kukaPulane esenkanjini kwakuwuphondo lwesikudla nesifuba olwalusondela. uPulane wakhipha iviyo lokuqala ukuba lishaye uhele ngaphandle kwenkambu lidubule. Emva kwalokho wakhipha amaviyo ayisithupha esigaba se-24th Foot. Wandisa ihele elidubulayo ngenhloso yokuthi liqonde uZulu futhi limvimbe ngezibhamu. Athi ukuba amasotsha kaDanford ashayisane nesifuba sempi ahlehlela odongeni azama ukwakha umgoqo wesikudla samaNgisi. Iviyo lezaqhumana amarokhethi elalime ngemuva kwawo wonke amasotsha lilawulwa uDanford lasheshe lazungezwa lanqotshwa yisuka nje. Amaviyo amabili amasotsha omdabu aseNatali ayesemzileni
kuDanford kunamasotsha omdabu ababeyingcosana babephethe ibhamu nakhona kwakuyibhamu ezindala ezayihlohla inhlamvu ngaphambili embhojeni ikhulu zabo ezimhlophe izona ezayihlome ngezibhamu. Iningi lawo laqala laphuma enkundleni. uPhuleni wenza inguquko ezincane emva kwemizuzu engamashumi 20 yokudubula wasondeza ihele elidubulayo duze nenkambo. Isifuba sempi kaZulu basivimba isikhathi esithi asibe yihora kwaze kwaba imini yantambama kwalimala abaningi. Amasotsha kaDanford aqala ukuhlehla ephelelwa izinhlamvu. Ukuhlehla kwamasotsha kaDanford kwawabeka engcupheni amanye amasotsha amaNgisi ukuthi asengazungezwa uZulu. uPhuleni wathi makuhlehle kubuyele enkanjini. Ukuhlehla kaDanford kwabeka engcupheni amasotsha eG Company, i2nd Battalion ne24th Regiment avele anqotshwa ngokuphazima kweso. Isikhulu seviyo likaChelmsford sisilanda isigaba sokugcina sempi esaba ngehora lesithathu emini yantambama. Emzuzwini embalwa sabona ibhamu zidutshulwa zilandelana. Lokhu kwenziwa ikhathi eziningi ubuye kumiwe bese kuthi phazi ilanga lalikhanya enkanjini ngalenkathi yasibukeka iminyama inkambo sengathi nje kunethunzi elidlula phezukwayo. Ibhamu zathula emva kwalokho emva kwemzuzwana onke amathende ayesenyamalele. Kwathi lapho isibhekene kaZulu namaNgisi inkosi uMkhosana kaMvundlana ebiyela okwakumele ngabe ayiyanga empini ngoba yayiqeda ukusinelwa yagijima yaphuma ebuthweni layo uKhandampemvu yayongena ebuthweni elingaphambili uMbonambi ijaha ukuyodla umhlakaniso. Yaba ibutho lokuqala okusala enkundleni eSandlwana. Futhi yilapho uNdwandwe kaMdlaka agwaza khona isotsha leNgisi liqeda ukuthandaza lithi amen. Waze wathola izibongo ezithi umgwazi wabathi amen ngaphansi kweSandlwana. Ngasemaphethelweni empi umbutho wamaNgisi wakha ihele eliwunxane phecelezi isikwele ngaphansi kweSandlwana uvikela inkambo yawo. Lapho wase ulwa ngezinkemba nangezidunu zezibhamu ngoba zase yiphelile inhlamvu. Kwakukhona inkuxa ye-Irish eyagwaza uZulu omningi ivikela ithende likaComfort. Ekugcineni bayigwaza nayo lathathwa iflag le2nd 24th Regiment. Kwathathwa amaflag amabili e2nd 24th Regiment. Kwathi iflag le1st Battalion 24th Regiment labaleka noLieutenant Melville noLieutenant Coghill begijima ngamahashi lamuka namanzi bewela imanzi iminyama. Bathi bethi chaphasha ngaphesheya komfula zabajuqa insizwa ikaZulu. Kuthe emuva ngonyaka ka1907 baklonyeliswa ngeindondo zeVictoria Cross oMelville noCoghill ngokuvikela iflag lamaNgisi. Ngiyema lapho Zulu omhle kakhulu. Yahamba kanjalo ke impi yaseSandlwane lapho lwagoba khona uphondo lwamaNgisi lugotshwa ngamaqhawe kaZulu. Nina benkosi.